Engathi konke nje ngihamba kahle empilweni yakho uphumelele ube nozinzo ubuse nje kusuka manje kube sekugcineni kwempilo konke nje uthi yakuthinta konke uthi yakwenza kube nje impumelelo uNkulunkulu ekuvikele uNkulunkulu ekulwele uNkulunkulu ekhanyisele indlela zakho ekubusise beyond your imaginations bese nje kuba nozinzo kuba nokuthula emndenini wakho. Mina ke kama ngupasoni sicela nje wenze ke ubalekile uma umusha le channel ngabe ukusubscribe ngabe ukulekela video le ngaba ikona futhi ukuthi ube ilunga le channel ikhona link ekuvumela ukuthi ungakwenza lokho angeke ukudla imali etheni nje kuba u9 njalo ngenyanga kuphela unganikela ngayo kanti you can also contribute using the account siyacela ukuthi wenze ube umkhuba unikele sibheka lapho nje ngenjwayelo Ntombo kaMsibi uthi ukuphupha la ubaba wakho ongasekho ethukuthele kusho ukuthini Ntombo Msibi ubingelela sesi bingelele hele kodwa ke asisho kanje ngokuvamile ngeke sazi ukuthi khona nenye incazelo ehlukile kunalokho kodwa esikhuliswe ngayo uma sisakhula njengabantu abakhule nogogo abantu abakhule nomkhulu besicathulisa yabo empilweni nake bisikwazi nesikwazi njengamanje ukuthi umuphupha umuntu ongasekho emhlabeni umuntu umufi ethukuthele akasiba into entsha vele kodwa number 1 singathi thina uma uphupha umufi ethukuthele kuPaul uma ekuthethisa olungasho ukuthi kungenzeka wena usuzilandele amashwa namabhadi nolaka olukhulu uma noma kwase kuzilandele empeleni amashwa namabhadi noma ulaka olukhulu uma ungashintshi mhlawumbe indlela owenza ngayo izinto ngoba abaphansi mhlawumbe abaneme ngezenzo zakho uyabona. Number 2 omunye angathi hayi man umufi umethukuthele kuPaul kume ecela intukuthelo lusho ukuthi umufi usuke zama ukuxwayisa ukuba ke mhlawumbe uye kokubi osuke ukwenza ngaleso sikhathi asithi mhlawumbe sibhekene naye engele sithi umufi umethukuthele singathatha njengoPaul uma ekuthethisa noma ke ethukuthele nje olusho kumele mhlawumbe uzame ukulungisa inkambo nezenzo ezimbi noma imikhuba engalungile kungenjalo usuke uzobhekana nolaka lwabaphansi noma ke nolaka lwamathongo ngenxa yeziphambeko zakho omunye uzothi uzobhekana nolaka lwezinyanya yabona uyabona ngoba phela abanye basebenzisa igama elithi amathongo abanye bathi inyanya abanye bathi abaphansi abanye bathi abadala abanye basho lokhana lokho abanye bathi amadlozi mabethanda so kodwa kusho ukuthi kusuke kunalolaka oluvela kwabe elivela kulabo asebenzela kwelamathongo so ibexwayisa ngendlela usho ukuthi ngenzeka so kunento yenzayo kodwa othi uyenza ingamukeleki ingajabulisi ngenze uyenza la ekhaya ngenze uyayenza nje empilweni general kodwa icunula lesimo samathongo noma icunula lesimo sethongo lakho yayibona isintu leso nganza kwethu sisho njalo akusho mina kusho isintu ngiyabonga ke qinisekisa ukuthi ke uba ilunga lale channel akunamali ezodleka ngaphandle ukuthi nje uyobe unikele ngemali engango9 njalo ngenyanga okuyimashana njengathini ungasubscribe futhi kuyi-channel obanye baye basabe ukusubscribe uma bekhuluma nami bebuza abaphupha uma ngibuza subscribe subscribe angeke kudlekeni imali ayikho imali edlekayo ngokuba subscribe yi-channel nokulike futhi ayikho imali edlekayo futhi akuveli kumuntu akekho umuntu ozobothi hayi lo subscribe i-channel ethile noma lo like i-channel ethile yabona so ngakwenza umkhuba omuhle siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngakulonda siyabonga